Aw, hale, ilale, wavuke ekuseni, awazulale. Hi guys, someone posted this beautiful picture, babes wodumo with some guy. Guys, angazi ukuthi ubani lo. If you know this guy, please comment down below. Sidinga guys, since phela kuthiwa useno babes. So guys, this picture was posted on Facebook and there was a caption. So the caption yakhona ithi asinqabi usisi ukuthi ajole kodwa akafihle phela singaboni siwumphakathi ahloniphe nabasemzini wakhe. Khumbula phela ukuthi usisi washada wathelwa nangenyongo. Hayi ke ngiyakutshela ke mina ukuthi ama comments Hi guys, ngiyakutshela bevutha bhe. Okay, so the first comment was like, kwamele inyongo ibambe umampintsha angafi. I dead. Yo, guys, people were coming for this person or posted this picture with this caption. They were coming for him big time. Like, okay, this is the longest one. Othi lona mina ngeke ngilunge ukuthandana nomuntu oku-situation ya babes, especially njengoba ngingasathandaneli ukudlala. It's very hard to satisfy umuntu oshonelwe ngumuntu amthandayo bengaxabene ngalutho bejabule othandweni labo. The truth is that babes will never ever love omunye umuntu ngenhliziyo yakhe yonke, futhi akekho umjitha oyovala isikhala sikamampintsha kuye. Uyohlala njalo ebuka umampintsha wakhe kwamanye amajitha. Uyobe engabuki lawo majitha, but uyobe buka umampintsha kulawo majitha. No matter how hard those guys will try, but it will never be enough. She will always be comparing those guys ngomampintsha wakhe. Okay. It will need those guys to do 10 times more than mampintsha, but still it won't be enough to babes. Athi mina I can even prefer a divorcee kunomuntu oshonelwe ngumuntu wakhe bethandana the way ebekuthandana ngakhona umampintsha no babes ngayo. Ngingathandana nomuntu osesimeni sika babes only if sizidlalela nje and ngeke ngilenze iphutha lokumthanda ngenhliziyo ongimshade. Never. Niyongixolela ke ngalokho. Niyathanda ukulawula. Wambona bemthela ngenyongo. Hey abantu guys. Afihleleni wena uhlanganaphi vele? Kanti vele why kumele afihle ngoba phela guys umampintsha kade ayishonela nkosami and ubabes usamncane nje. How guys, come on guys. You guys are not fair now. Lento eniyenza ayikho right. Ayikho nje right guys, like no. Angivumi nje nami le. I don't agree with this one. Athi omunye kazi mangangithi kazi mangingathi ngiyaphawula nje ngingabe ngihlanganaphi. Ngibe ngunamba banje ku babes. Impilo kabani ke? Ngingenaphi? Exactly. Yase ishona indoda and usemncane futhi unemizwa kumele aphile impilo yakhe naye. That is 100% true. Hayi phela yashona indoda. Manje yena akusamele abe happy. Plus usemncane kabi. Kungadlalwa nje ngo babes. Aphendule omunye uthi akaqome kodwa afihle kungaboni izwe nabakubo kwamampintsha. Ushadile lo muntu. Guys, no guys, angithi umuntu oshadile, that's someone who's married. Mase kuthi umuntu oseshonelwe indoda, that person is a widower. So you can't say babes ushadile. She's a widower. Shonelwe. She doesn't have a husband anymore. So ngeke umbale kubantu abashadile. Simbala kubantu ababe shadile. That's the past. Okay? Athi lona lento yenyongo yayisebenza kwabantu bakudala, not kulama 90s to 2Ks. Laba badliwa benjalo ngisho ikhona indoda iphila. Ayike sana. Hey, ake niyeke ubabes aphile impilo yakhe. Ngempela guys, animyekeni ugirl bandla. Hayibo kade phela lo muntu azila nje, it's been years umampintsha shona seku right manje she can move on, like she's so young guys and beautiful. Athi lona udakiwe afihleleni. Afihlele wena. We, thina siyi country without jealousy like you. We are happy for her.
she's young and beautiful. Nawe thathe inkukhu inyongo uyithele yeyingane phansi nomona mgodoyi. Ha. Hey, amanye ama-comments ayahlekisa. Athi Zandile, kanti kusuke kushiwo into enjani makuthiwa siyohlukaniswa ukufa? Yes, this is a very good comment. Afihlele wena ngoba ubani kuyena, hayi kahleni indaba zabantu ezinganifuni. Yo, bayohlukaniswa ukufa. Sekufikile ukufa, akaqoma ugeli usemncane kabi. Akusona isalukwazi lesi. That is so true. I totally agree with this comment. Phuma ey'ndabeni zabantu, phuma. Athi lona ukuqala kokuhlakanipha ukunaka izindaba zakho. Hey, Nkosi yami. Hey, abantu guys, ama-comments guys ebemaningi kakhulu. Yeah, that's it for now. See you on my next video.